uNkulunkulu yokulonda kusise igama Pastor ngichannel is empeleni inamba esenza kuphela uma ungumlandeli. I think it's being selfish when you just come across this video, this channel, and you don't support the channel, you don't watch any video, and you take the number and call me selfish. It's being selfish. Don't do that. The number yabantu ababalandeli, because they contribute to this. Nabantu ababalandeli who contribute to the channel as members. Nabantu who contribute to this channel is just people where they contribute by watching these videos. So at least those people abantu funa sikhulume nabo. So ngaphandle kwabantu labo le number bengiyakube khona yabo. So sibheka la uSandiswa Mazibuko. Kodwa inamba sesona ikusende after ngokuphela. Sandiswa_Mazibuko uthi uma uphupha inyama yembuzi ephekiwe of a question mark wabuya futhi for the second time a few minutes later yena uSandiswa_Mazibuko uthi uma uphupha inyama yembuzi ecebile futhiwe ivuthiwe akabingelela kacele uyakhuluma and expecting ukuthi umuntu enze njani amphendule amnikeze impendulo with a polite manner. Guys, angincengi umuntu uma ngishumayela even esontweni akukho la ngincenga khona esona ngishumayela ngincenga because as long as ngistika to iqiniso and I'll preach iqiniso njengoba linjalo. So nala akekho umuntu efuna ngimncenge ngoba la ngiyakusiza uyasizakala wena. So in the approach yakho from approach right yabo iyamukelekile kodwa kazinjuli lapho imbuzi isilwane esisenza kakhulu ukugcina imicimbi yesintu. Ngaphandle kwembuzi imicimbi yesintu isuke ingaphelisiwe yabo. So la usebona inyama yayo imbuzi ivuthiwe iphekiwe. Number 1 uma uphupha inyama yembuzi sikuthatha njengophawu oluhle ngokujwayelekile uma ivuthiwe ngoba lungasho lokuthi kunomcimbi ozokwenzeka kuleli khaya noma okumele wenziwe kuleli khaya. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha inyama yembuzi kuyaba uphawu lubi mayivuthiwe luyaye luxwayise ngesifo esuke singasesehle singalindelekile ekhaya ikakhulukazi makule nyama yembuzi kade yiningi ngokweqile angeke nje uqatha imbuzi elilodwa lichaze isifo yabona kodwa lesikhathi ibona ngathi iningana le nyama. Number 3 ngokwesinto uma uphupha inyama yembuzi kuyaba uphawu luhluma uyidla osuke lukhomba lapho kungenzeka isithebo senzile samukelekile futhi bekudla lesi sidalwa noma lezi idalwa mangukuthi kade usanda kwenza isithebe noma ukhamba ey'nsukwini ezendlula yabona. 4 futhi uma uphupha inyama yembuzi kungaba uphawu olubi uma uyidla kwesinye isikhathi ngoba lokho kungabe sekukhomba ukuthi kumele kahle kahle uqaphele futhi usuke uthola usizo ngoba ubhekene nemizamo yesitha yokugadla ngento eyidlisa kusetshenziswa inyama yembuzi. 5 ngokwesintu uma uphupha inyama yembuzi kuwuphawu luhluma uyiphekile iphekiwe ngoba lungakhomba sesifikile isikhathi sokuthi ke wenzele izidalwa isithebe futhi sezisilinde ngabofu. 6 kuyenzeka uma uphupha inyama yembuzi bophawu oluhle uma uyipheka osulukhomba ukuthi kungenzeka kunomcimbi wesintu eniwuhlelayo futhi ozayo ekhaya. Kungenzeka nje amalobolo mhlawumbe imemulo ngenzeke imihlonya noma bimuphi umcimbi osuke nje uzokwenzeka ize ngavela ngoba kukhomba kunanto izokwenzeka ekhaya kuphithizela. 7 futhi uma uphupha inyama yembuzi kuyaba uphawu oluhle uma ipheka ngoba lusengakhomba ukuthi mangukuthi akukho elikuhlelayo akukho umcimbi ohlelwayo ozokwenzeka kulisho ukuthi kuyenzeka kukhaleleka isithebe okumele senziwe. Kungenzeka kukhaleleka into esithebe okumele yenziwe iphuthumeni. 8 ngokwesintu uma uphupha inyama yembuzi kuwuphawu luhle uma ubona abantu bedla nje behleli bedla inyama yembuzi
uvakashele kungathi kuwumcimbi kodwa kunenyama yembuzi esuke idliwe, ngoba lingafika ngoba likhomba ukuthi hhayi awenziwe lo mcimbi, noma likhomba lokuthi uma ukuthi khona umcimbi okade wenzile, lowo mcimbi loyo uhambe kahle, wamukelekile, idala lakho ligculisekile. Siyabonga. Isintu sonke leli phupho leli kakhulu, eliyiphupho elithinta isintu more than anything. Akukho into ewukukholwa. Siwe ni pasi na matulu,